Ya bafowethu, nina enijola nama-ex wethu, yini nicabanga ukuthi siyanizonda nina? Usho ukuthi ngingafika ngisuke esihlalweni engisibonayo ukuthi asikho right for mina, bese ngizonda umuntu ozohlala kuleso sihlalo esisazomlimaza. Ngingakuzondela isilima, ngikuzondela isiyoyoyo, ileyo nto ocabanga ngiyakuzondela yona ngoba ucabanga ngiyakuzonda. Wena othandana ne-ex yami mlomo kanye ucabanga ngingakuzondela isilima, into ehlula unina ehlula nami, ucabanga ngiyakuzondela yona mina? Unamba bani wena, upendephi nyoka wena? Wacenta yiphi indlela esukaphi iyephi? There is no need ukuzonda umuntu, umzondela ukuthi umuntu uthandana nesiyoyoyo nawe wakwazama ukusakhela umuzi akuhlula inja, okanye wakwazama ukuyizalela iy'ngane, okanye wakwazama ukuyiqoqa le nja yangaqoqeka. Bese wena uma ufika uzothandana nalo muntu ucabanga ukuthi mina ngizokukwata? No, no, ngeke ngize ngikukwatele, otherwise well done, umnikeza into yokwenza khona ezohlukana nami eyeke ukungifonela nokungisendela o-please call. Wow. Feel free uyitike ngethutshana elisazophela. Uma kwathandana nomuntu engike ngathandana naye, hlale wazi ukuthi nawe uzokhuluma njengami usho ukuthi wake wathandana naye. Ngoba mina angimshiyi umuntu mina o-right, ngizomyeka kanjani umuntu o-right? Uyayizwa leyo nto?